Lakshmi, uViraji siseqenjini lethu. Uye wathini Pramod? Yini enye? Lo muntu unqabe yonke into wanqaba nokuthi siyongcebeleka. Hayi cha, sizokwenza njani ke manje? Ngichaza ukuthi uLila noAJ bona bazobe bambene ngezandla kulomkhumbi. Mina noViraji sobe sindawonye. Manje wena uzoba wedwa. Akwazi. Lo Lila wakhona udinga ukufundisa isifundo angeke sikhohle. Lakshmi, Uxolo. ngiyazi ukuthi uLila asimthandi futhi sifuna ukuthi ahambe. Kodwa awucabanga ukuthi usugxile kakhulu kuyena. Ngizathu zami ezithile. Khuluma phela kuyini? Ngizakwenza njalo kodwa wena nje uhlehlise inyawo. Ngempela Lakshmi angigabaza. Ngiyakutshela. Sandela. Kwenza into engekho inhle namhlanje. Yini? Ngizwe uLila namhlanje ethandaza ekseni. Etshela uNkulunkulu ukuthi yena uyamthanda uAJ. Yini? uLila uthanda AJ? Yingakho ke wena ngakutshela lutho nje. Lakshmi, lento ayifani nokuthi abantu bavuna bokutshalile thina sibe singekho. Sero. Asikuthathi lokho ngendlela kumele sikuthathe ngayo. Ngiqonda ukuthi kuvele kwafika umuntu nje la ekhaya washada uAJ. Manje usazizwa emthanda kumele hlanganiphe ngawodluleleke kuloko. Ngaphandle kwencindezi uma kwenzeka uAJ emthathe banga kuyi. Namhlanje uyena omthandayo. Kusasa ngaba uAJ omthandayo. Kube sekuphelile ke ngathi. Cha. Zolahlekelwa yikho konke. Lakshmi, kumele siyeke le. Lakshmi, angeke simvumele ukuthi angene kulowa mkhumbi. Noma sosala singena lutho. Kumele siqhamuke necebo elinzulu ukuze sikwazi ukuthola lo Lila. Senze isiqiniseko sokuthi akaphunyule. Iyodwa into kumele senze. Hlukanisa uLila noAJ. Yebo. AJ, ukukhuluma iqiniso, bengifuna ukuvula yonke inhliziyo yami kuwe. Kodwa angazi ukuthi ngizosho kanjani. Okunye futhi kumele ngikubize ngoAJ noma ngoHitler. uHitler phela ukufanele wena. Ngoba noma ngani nomuso ongakanani kuwe, wena njalo uhlala unomthetho uqinile nje. Uqinisile. Gogo, Kwenzakalani ngawe? Usho ukuthi umile nje lapho ukhuluma nesithombe? Kulungile. Ngiyabona ususemathandeni. ubona kanjani gogo? Kubhale ebusweni bakho. Awubuke nje unamahloni ngathi intombazane esemathandweni encane. Yima kahle ubukeka sabomvana. Uma ngabe ngibuka ngala ubukeka Awukahle gogo. Awusho kuhlela ukumtshelane noAbira. Angimele ukuthi uvalele ukuthi uzizwa kanjani ngaphakathi kumele ukhulume. Gogo, ngiyafuna ukukhuluma. Kodwa angazi kanjani. Uqonda ukuthini uyongcebeleke emkhumbini kuzomela ukuthi ugunyuluke kuye futhi nendawo izobe yinhle kumele umtshele. Ngivele ngisho nje. Yebo ungangabazi. Ungayenzi lento ibe yindi ngoba uzolokhu uyicabanga njalo. Kumele ukhuluma inhliziyo yakho nje uzikhulule nawo. Kulungile. Noma ngathiwani lungakapheli lo hambo lomkhumbi, ngizomtshela ukuthi ngizozwa kanjani. Sekuqondile konke lokho angithi kumele ukuthi umtsheleke. Manje uzibuka intombazane enhle phuzi. Hayi futhi qhubeka nezingxoxo zakho ezimnandi ngizobuye ngikubone mina. Lakshmi, ukukhwabanisa uLila kulula kakhulu. Ngichaza ukuthi ukuzifoca nje okuncane nokuma ngomlenze owodwa. Useyasikholwa nje kanjalo yazi kunezinethambo engathi parafini. Saru, ungakuthathi kancane lokho. Kumele ukuthi sihlele kahle icebo lethu ngendlela efaneleyo. Kungani ukhathazekile Lakshmi? Icebo lesibili selilungile. Kuzomela ukuthi siqale. Saru, ukujaha izinto kuzosilimaza. Useyaqala nje uyasithemba kancane. Yethu uqhubekisa isikhathi. Kumele siliqinise ithemba lakhe ngathi. Yebo, uqinisile Lakshmi yazi. Icebo elihle lifana nje ngezinongo ezimnandi. Yebo. Kumele ukuthi zifakwe kahle. Lakshmi Saraswati. Beniguphi nina nobabili? Thina lana. Cha. Beningekho nina la. Nginibonile nina nihamba niya lapha ngasekamereni kaLila. Kwenzakalani la? Ngitsheleni iqiniso.
Lutho Dorka thina besizama ukuba abangani balile. Yini? Umngani wakhe? Yazi nginesizungu lapha ekamereni lami. Kukhona enganisiza ngakho lana. Na kanjani? Uqinisile. Yini velo yenzayo ngaphandle kokusihlala nje usuku lonke? Eqinisweni kungcono ukuthi ungenzi lutho ngoba umuthi uzama ukusiza uvana umosha izinto nje. Futhi asiyimiseleke nje ngokuthi silungise inkinga zakho. Doka, uthini ngempela? Naye ufuna ukusiza, akumele nisimnike ithuba kanti. uLakshmi uqinisile phela umamezala wethu. Kumele ukuthi sihloniphe ifiso zakhe. Bese Sonke kumele senze njalo. yebo, kumele simlalele futhi. Senze igula lebhodlela. Uyafuna ukusiza? Na kanjani ngingathanda ukunisiza. Hey! Wenzani wena? Uyahlutshwa ubrinjoro ngaphambi kokuba uqotshwe. Lolo ke kodwa ulwazi olujwayelekile. Ungabisayihlupha ngokumcela usizo, vele uyithathe. Siyabonga. Iziphuzo siyeza nje maduze. Nomzana ucingo lwakho. Ingcinga ebalekile fesho. Ilungile mnumzane. Singaqala sithi ukuyibheka. Akube njalo ke. Lila, Kufanele yini AJ? Ucingo lika AJ. Cha ngobani? Ima. Ingabe uAJ akakushayela icingo mengabe se-office? Ubese ngifonelelani mina? Hayibo, kahle wena usanda kushada. Kanti ucingo phakathi komyeni nonkosikazi lo inkinga kuphela. Boka nje uSaru, uViraj usemfonele kathathu osukwini. Ngempela? Mangichazele kahle. Umyeni wami engabe fika office ungishayela ucingo. Uma ngabe sengishayela ucingo kwesibili phuzitiya, ongishayela kwesithathu seyadla. Nami umpromondo ngifonela ngaso sonke isikhathi imeli. Noma ungabe ubambeke kanjani uyalenza icebo lokuthi angithinti. Mawusemathandweni usuku olukhulu ngakhuluma nomuntu wakho. Ukukhombisa nje ukuthi uyamkhathalela. Lakshmi, uyazi ukuthi umuntu wami uhleze ethini kumina? Saru, ukudla kwami kunambithe kahle ngaphambi kokuba ngizizwe lakho limtoti. Nkosi yami. Ilezi zinto ezincane egcina uthando liphila. Izinto ezifana nasema-moving, iromance. Baqinisile uyazi. Kodwa mina noAJ asinabo ubudlelwano obunjalo. Njengoba ngithembisa ugogo ke nje kuzomela ngihambe ngitshela uAJ ukuthi ngizizwa kanjani. Kodwa okokuqala into ekumele ngiyenze ukuthi ngiqinise ukuzwana kwethu. Awungitshele abanyeni bethu bayathanda yini ukuthi isibafonele sonke isikhathi? Kunjalo. Akwazi ukuzwana lokho ekuqaleni, fonela indoda yakho. Njengamanje faka inombolo yakhe. Manje? Njengamanje uthi AJ usudlile. AJ ngiyakhumbula. Hawu, uyenza manje phela. Mshayela ucingo. Sifuna ukuzwa nathi. Ethi ngikhulume naye eminyango. Kulungile. Lakshmi konke khamba ngohlelo. Thula. Asambe. Yebo sambe. Sesicabanga ukunyukela kwelinye izinga manje sibone kuzohamba kanjani. Ngempela. Dinga isikhathi esikhethekile sokusebenza kwe-B2B. Mhlasimbe ngesigamu sikaNovemba kungenzeka. Lo mnumzane kodwa lolu cingo libaleke kakhulu. Uxolo kancane. Sawubona. AJ ubusudlile yini? Lila ufuna ukuthini? Hayi ngiyabuza nje. Ukuthi usudlile yini? Uqinisile Lila? Yebo ngidlila. Angikutshelanga ukuthi ulethe makucingo libalekile.
Uxolo mnumzane, kodwa oluphi ucingo olungaselibaleka ukudlula lomngakho? Uqinisile AJ. Ucingo oluvela kunkosikazi wakho kumele kube ucingo olubaleka kunazo zonke emhlabeni. Hakwenzekeni? Uvele walivala ucingo. Lila madam, angazi ngiqale kuphi ukuyichaza lento. Empilweni alukho ucingo olubaleka njengocingo oluvela kumngakho. Umthetho ongabekezeleleki lona uma umngakho ethinta uphendula ngokusheshsha nje. Kepha AJ akayilandeli nje imiyalelo yabona. Uqoqeke ngayona ndlela ukuthi noma ungamthinta kangaki kodwa akaphenduli nje cha. Mangase nje ngimthinto wokugcina kungahle ngilahlekele umsebenzi. Cha ngiyaxolisa impela. Noma kangakho uthi uyamthinta nje, noma kangakho uthi uyazama. Hayi kodwa ungixolele nje. Akukho engingakwenza ungixolele madam, ungixolele ngempela madam. Kwenze njani kanti ngo-AJ? Ucingo lokho liyakhala, kodwa yindaba engalibambi. Ngena. Gogo, mina ngiqinisekile ukuthi u-AJ ngimthanda ngempela. Yebo sithando samanje uzama ukuthini? Gogo, mina ngiqeda kumfonela njengamanje nje. Ngithi phela ngizama ukumbuza ukuthi usedlile yini. Kodwa vele walivala ucingo wangabisaliphendula. Manje useyaziba qobe ingcingo zami. Ha, lila ngenza ukuthi uMatasatasa uzobuya kushayela ucingo. Cha, uhlala vele njalo eMatasa nje. U-AJ uhlale njalo esemsebenzini. Ngifuna ngoba ngimkhathalela. Kuyini nje ukuthi achithe imizuzwana emincane nje kakhulu mina. Ungini ungabuya umshayela ucingo ngemva kwesikhathi. Ngemva kwesikhathi mina bengifuna ukukhuluma naye manje. Tata. Yebo, kodwa manje uzoliphendula ngempela ucingo. Hayi useRegina uyasithinta ngapha. Hayi kodwa lolu ucingo luyadlula la nkosikazi. Kumele ngiliphuthumise kumnumzane. Liyakhala kodwa libanjwa umuntu. Uzophendula Linda. Ngiyasi. uMatasa nomsebenzi ngisho ingcingo zakhe azisangeni phela. Nomzana ungixolele, lolu cingo libaleke kakhulu. Ukhulu. Ma, Akuyena ma. Ulile. Uzobuya yini uzodla idina ekhaya? Hello. Uyambona? Uvele walivala futhi ngikhuluma naye. Vishwa. Uletha makuyingcinga ebalekile ngiyacela. Ingcinga ezibalekile kuphela. Angithi ucingo olivela kumama lubaleke kakhulu nalo. Uqinisile. AJ, sichitha isikhathi esiningi kumabhizinisi, sikhohlwa ukwenza isikhathi somndeni. Ucingo olivela kumakho libalekile. U-AJ akakwazi nje ukududuza omunye umuntu. Uhlaba ngempela lo. Uyibize ngani indodana yami? Empeleni, u-AJ akakwazi ngempela ukujabulisa abantu. Uye wathina emva kwalokho? Emva kwalokho Lila. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.